Ubaba uNcamalala uma ngabe umlandeli kaBaba uNcamalala ungesona isiwengu sizokubona nje ngediscipline. Noma ngabe kuthiwa uyi-leader but into esizokujaja ngayo i-discipline. Are you disciplined? Maningi amaqembu noma inhlangano zepolitiki ezikhona. Then we choose ukuthi sibe umkhonto. Asikhonjwanga ngomkhonto ukuze sibe umkhonto. Kodwa silalela umuntu oyedwa. Sonke saphenduka saba yini? Umkhonto. Wenkinga umuntu othe kufanele agwaza aphinde ayigwaze. If you don't have a discipline, that means asinawe la emkhontweni. Sisazobona kwamanye amaqembu uma umsholozo ekhuluma ngokuthi akube khona abantu bomkhonto ababonwa ngenkambo ukuthi umuntu womkhonto lo. Okay, number 1, ake sidile nalezi zinto ezincane nje bese nihlala phansi. Uthini umkhonto? Siyebantwini manje, ngiyayibona le yokuqhabilisana. Sinama volunteer here efanele aphuma ebantwini. La khona imanifesto yethu ingaka confenywa ngokuthi ibhalwe yonke ndawonye. Comrades, iMK ikhuluma nge-referendum ma comrades. I-referendum ma comrades. Itaguqulwa imithetho. Nayo efanele siyisebantwini ma comrades. Ngiyabona okuningi koRamaphosa, uRamaphosa uyinsuku zabo zokugcina lezi. Comrades, sikhuluma nge-referendum. Sithi aguqulwe imithetho. Imithetho ezoguqulwa ma comrades. Kufanele okokuqala ikwazi uku-addressa into yomuntu omnyama. Yeah? Sidinga i-social justice of land. Social justice of land. Ngikhuluma ngama-comrade efanele ebantwini njengamanje. Iwona myalezo wethu is social justice of land and economic freedom. What does that mean? Sidaguqulwa imithetho ezokwazi ukuthi inikeza abantu abamnyama ubulungiswa. Social justice, ubulungiswa bokuthi abantu abamnyama bakwazi ukubuyelwa umhlaba. Mase babuyelwa umhlaba, umhlaba will address i-economic freedom. Asikwazi ukuqala nge-economy singenawo umhlaba.